Alright, sinibingelele sinamukele namhlanje la kulo interview ekhethekile njengoba nisibona ke sihleli la ngiphethe la obaba abashaya umculo Maskandi, umculo ohamba phambili kakhulu, umculo ogijima negazi. Kodwa ke angifuni ukuthi ngigeqama kule ngathi ngiyahamba noma ngathi ngiyemuka sisho isizulu. Kodwa kwamanje ngicela ukuthi nje ke siqale ngeintroduction. Baba, anginibingelele nginamukele. Yebo sawubona. Yeah. Baba, ngiyazi ukuthi ubaba UMadonsela uyena ophethe ke ialbum ekhona enzima kakhulu ephumile kulonyaka ka2020 esibuka kuona njengamanje ke nje basikuna ka2021. Akuthi sibeke nje emuva, siqalele emuva ukuthi ubani ubaba UMadonsela? Umntanjwa. Umntanjwa kaDubazana. Yes. Bothashill KwaNyuswa. Besikoti ke ngakhela uMadibethu. Okay, mhlawumbe masingathi yes bheka zingena siyaqala ke la ekutheni ke umculo kaMaskandi ngabe uqayeni ukuthi ube ingxenye yawo? Ngathi nje ukushaya isiginci ngishaye ngemncane ngilusa. Ngaqala ngethini. Yeah. Lela kama elamafutha amadala yes lemagalani lawo. Hayi kwaze kwaya hayi ngaze ngafunda sona lesi esikhulu. Ngakhula naso nje isiginci kuze kube namanje ngisakhula naso. Okay, so mhlawumbe mangathi sibuyele emuva ukuthi njengoba uthi waqala ngesiginci lesi esayisegalani lamafutha, yini yakwenza ukuthi ube nentshisekelo nothando lokuthi wenze udlale isiginci kahle kahle? Usho ukuthi ngathi nje into eyasuka enhlizweni ngothandweni. Okay. Ngoba engeke ngithi ngayibokela kubani noma ngayikopela kubani. Yeah. Into eyayifikela nje iyanothando kumina. Ngayenza lento kuze ke ngiqhubeke nayo kuze kube namanje kusaqhubeka nayo. Alright, njengamanje ngifuna sibhekela ukuthi ke nayi album yakho iphumile inezingoma ezu10. Iphume ke ikhuluma ngo2020 kahle kahle ngiyacabanga ukuthi uyikhiphe ngawo 2020. So akusase sibeke esithombeni ukuthi ke le album le uyihlanganise kanjani, usebenze nobani kuyona? Ngiyabona ne title yakho ethi 2020, kungani uchoose ukuthi usebenzise u2020 njengesihloko sealbum? Kusho ukuthi ukusebenzisa u2020 usebenzise ngokuba kuvele lo mkhuhlane lo kade ukhona kwamakholona. Yangifikela le ngoma ukuthi angiyikhande ngobhlungu engibonile benzeka la emhlabeni. Ukuthi kusho ukuthi into engasoze yaphela enhlizweni yami nakwabanye abantu. Yeah. Yohlala yisikhumbuzo njalo. Yeah. Oy, yabona ke ukhuluma ngendaba ye corona ethe yahlasela eningizimu Afrika, yahlasela umhlaba wonke, kwalahleka impilo zabantu abaningi. Njenge artist ke wena njenge artist ngabe ikhahlameze kangakanani ngoba ngiyazi ukuthi ama-artist amaningi sizwile sabona nasemaphephandabeni sizabona kuma TV sesemsakazweni ukuthi ama-artist amaningi anenkinga ukuthi njengamanje asakwazi ukubeka isinkwe etafuleni ngenxa yokuthi imicimbi ivaliwe, akwenzeki lutho, abakwazi ukuthi baqasheke endimali ayingeni. Wena njenge artist ke lo mculo kaMaskandi ngabe lokho kuthikamezeka kanje kangakanani emculweni wakho? Kungithise kungiphazamise kakhulu. Kumphazamise kakhulu impela enhlizweni yami. Ukuba kuvele lemkhuhlane ngingakwazi ukuqhubeka nakho lo msebenzi wami enguthandayo ngokwenhliziyo. Okay, kule album usebenze nobani? Uyena umfowethu lo. Uphikeshile ngokwegama lokusala. Phikeshilo. Alright. Okay. Ngiyabona mhlawumbe ngizobuyela ngize nakuyena khona maduzane, but ngiyathanda ukuthi sidlule la ekutheni ke ialbum ikhona njengamanje iphumile last year ngo2020 njengoba ku2021. Itholakala kanjani mawufuna le album le umuntu oyidingayo uyithola kanjani? Kusho ukuthi kwamanje bengakabi nohlelo layo. Bengisayidayisela nje. Ngakho ukuthi ngidayisela abantu. Bengakabi nohlelo layo lokuthi ngikwazi ukuyichitha nje izwe lonke. Okay, ngamanye amazwi okwamanje isatholakala kuwena and ke emsakazweni mhlambe ingabe siyathi ikwazi ukuthi idlaleke khona, ngabe mhlambe singaphinde silindele ukubona mhlambe le music video into enjengana lezo?
cha emsakazweni bengakafiki kodwa noma kukhona ingxoxo ekhona kukhona ngoba ngathi nje sebangenzela abafana ukuthi bayithumele ngamafoni kodwa bebengakangibezike ukuthi kuzoxoxisana nabo. Okay. Ngicela ukuthi ngize kuwena baba, ngiyazi ukuthi nawe uyingxenye yayo le album le ubukhona from the start kuba njengamanje bathe ubaba uphikeshilo. Okay. Ngiyabona nawe uphethe inkosini yakho, wena eliphi iqhaza olidlalayo la kule album? Ngidlala inkosini. Ngidlala inkosini. Uqayini nokudlala inkosini? Senginesikhathi kodwa umthetho wakhona bengumgidi mina. Okay. La kuMaskandi. All right. Kwase kudlula oweshayini inkosini ngokuthi bengiye le ngicushisa kancane ngibeke seshile loyo ngabe sekunamathela ke umfowethu wasethi hayi ake ngiyibambe kancane ngimlandele kwaze kwalandeleka. UMadonsela Nabavevezeli abavevezeli shuthi yini laba enigidayo lapha. Ngibonile lapha phezulu sokhona empangeni nidedele impela nishaya kamnandi kakhulu. So manje ke njengoba ku 2021 ngabe mhlawumbe ikhona into enibhizi nayo e-studio, mhlawumbe enye project sandelayo bale iphumile ngo2020 manje siyaqeda futhi 2021 noma mhlawumbe nisafuna ukugxila kakhulu ukuthi niphushe yona lo msebenzi lo noma kumi kanjani? Okwamanje bengisayimisele ngakho ukuthi ke ngiphushe yona le ngibone ukuthi ingibekaphi bese ngikwazike futhi ukuthi wavele ngicuphile. Hayi ngicuphile kona ngathi nje ikhona i-album kodwa kusho ukuthi ungumthetho engangokuba ngisengayifaka kodwa ngokuthi ngilindile ukuthi ake ngiphushe le kuqala ngibone ukuthi umsebenzi uhamba kanjani. Yeah. Well, ngiyacabanga ukuthi ke mhlawumbe sesiya ngasemaphethelweni ingxoxo yethu njengamanje, kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kuyobaleka ukuthi uma ngabe ke umuntu ethola lolu lwazi noma le interview esina namhlanje akwazi ukuthi ke abe nolwazi ukuthi uma ngabe kuthiwa uyayidinga ke le album eziphi izindawo angakwazi ukuthi ayithole kuzona, nanokuthi mhlawumbe makhona nezinombolo ongathinteka kuzona mangabe njengoba sisala kuwena kuphela angaxhuma kweziphi inamba uma ngabe edinga ukuthi ayithole. Okusho ukuthi okwamanje usengangithola kuyona iCD uma kukhona oseduzane kwakhe onayo sengangithola ngoba inombolo zami zikhona lapho kuCD nekamfowethu futhi ikhona lapho. Nizelamani. Yazi mangithi mangabe uthi umfowethu bengitshela ukuthi njambe uthi umfowethu ngoba niyasebenzisana. Lento le inhle ngoba phela ijika khona la emndenini, so kuhle kakhulu. Sesiyigoqa ke indaba yethu bafethu, siyabonga kakhulu ukuthi nisihloniphe bobaba nibe nathi namhlanje. Siyabonga kakhulu umsebenzi wenu muhle, siyabona sinifisela kuhle kodwa and ke kuzoyeka phambili. Siyabonga kakhulu. Inkosi nibusise. Siyabonga kakhulu nathi. Amen. Mbukele siyabonga ukuthi ke ube ngxenye yohlelo namhlanje. Lena ke iyona ke i-album ephumile ekhona ephumeka ngo2020, album kaBaba uMadonsela Nabavevezeli ikhona inengoma ke ezu10. Ungayithola ke kuyena njengoba sozwile ukuthi itholakala kuyena kuphela okwamanje. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi usazophinda siku-update futhi ukuthi ngabe kuqhubeka kalani kuyona ke progress yempilo yakhe. Bese sixoxene sazi ukuthi ke uqale kephi uzofinyela kephi. Mina ke igama lami nguFabulous, DJ Fabulous khona ke la kwingosi ye-multimedia iBenico Multimedia kwazi ukuthi kunikezele zonke ke izinto ozijabulelayo ezimnandi kanti kusekuningi ke futhi okuzayo. Ubeka indlebe nje ubekiso ucuphe nangedatha ukuze uzokwazi ukuthi ustreame ubuke ku YouTube wakho. Thank you so much. God bless you.